Alo. Bheka unjani? Ubhizi yini lapho? Cha, ngicela phela uzongibona la. Njengamanje ngiyakukhanuka kakhulu. Shesha ngimile la. Sure. Hello baby, ngiyafika khathesi khona nga. Vele sengiqedile ukwenza imisebenzi yami, but kumele ngiphangise ukuphenduka. Uma sale ngangithola ngingekho angiboni ukuthi kungaba kuhle la ekhaya. Ngiyakubona ngiyafika khathesi khona nga. Oh. Mana Awu intombi enhle madoda, hawu ibuyaphi? Awuthi ngikubambise ibhakede ntombi. Khuleka njahile. Hawu ngempela. Ya. Hawu bese ngicofile phela ama-9 ayi-9 mhlawumbe unganginika inamba kushoda ayi-9 nje. Ah, khuleka inayo ifoni phone number. Awunayo. Ya. Kanje uthe ubani igama? Ngi-Elif. Waze wamuhle njengegama lakho yazi. Mhlampe le ndlela imfishane asambe lo. Hayi khuleka seduzane sengifika nje. Seduzane. Ya. Kodwa yazini khona ngifuna ukukutshela khona. Yini le? Hayi, zwana. Yazi inhliziyo yakho yenzani? Iyaphampa la, ngabe iphampa yepetroli, ngabe sengishile phela i-injini yokukhwehlela. Kodwa zwana, lokho akubalulekile. Okubalulekile ukuthi ungiboleke indlela enhlizweni yakho. Uthini-ke ngalokho? Ah, mina anginalo uthando. Awunalo? Ya. Hayi, kulungile. Awu, sithandwa sami usufikile. Sengifikile. Unjani? Hayi. Ngikahle mina ba-right kodwa ekhaya. Hayi ekhaya ba-right. Hayi, before amaningi asingene phela endlini. Hayi endlini ngeke ngingene ngoba ngijahile. Uyazi mama engangithola ngingekho ekhaya angiboni ngaba right. Oh. Impela. Awujahile kodwa. Angijahile vele. Asambe ngiphelezele. Hayi, zwana phela sithando sami. Mina kodwa uyakwazi ngiyakuthanda ngithi. Uqinisile awungitshele manga. Hayi, serious. Wena siyatsho, wena ngiyakuthanda. Yazi futhi yini? Ngathi nje ngijahlela kunama-minutes nyana nje okusela. Hayi, singaqhubeka. Okuningi ngizokutshela endlini. Baba, ngeze ngifuna ukukulobola. Uqinisile awungitsheli manga kodwa. Hayi, ngiqinisile zigcwele lapha phela ekhaya ziyimbungulu. Yazi ubuhle bakho labo bufanele nje inkomo eziyishumi. Hawu, subuya emanzini. Ya, sengivela khona. Hayibo, hey. Hayi. Umkhayela lana umkhayelani vele? Hayi, uthwele amanzi, bengichecka amanzi. Oh, kuyini okumangalisa ngokuthola kwakho amanzi? Agcwalanga. Uyaqala ukubona yini umuntu othole amanzi engagcwalanga? Ah. Kodwa ah kodwa wena uthwele amanzi. Kuyini okumangalisayo ngaleyo gelo odlulela? Akula. Sambe mina ngiphekelezele umama ujahile ngeke. Wena shayi. Hawu. Yaphinde yahlangana njalo. Sawubona. Unjani ntokazi? Ngishapha. Yabongeka phela wena bephilile. Kanti ngisasuke kulela daba loluyana ngagcina ngithi ngiyakuthanda phela. Awu, that day ngawubona nje umele nentombi yakho. Sengishayisa. Hayi, lwana ngimthandi. Yazi lwana uyaspida man. Wayidlula le Lamborghini kodwa yazi lokhuyana kubalulekile. Phela even nemoto uyayibona ukuthi ayihambi ngamagiya nge-auto kuphela uyabona inama-resins amaningi. So hhayi le asiyeke esayidini uthini-ke ngami lona ngigcwele ngayo. Hayi, kodwa phela uma sengiqoma wena sokusho ukuthi usungishayisa ngayo. Hayi, uyotshelwa uba. Uyasho Hayi, sengizokutshela ke kusasa. Ube ngila kusasa. ngibuya kusasa Maybe ngizobe sengicabangisisile kahle. engcono angithi. Ya. Hhayi kulungile, hhayi sengiphuthume la ekhaya. Akulungile. Ah, sawubona. Sure. Unjani? Ngishapha. Hayi napho ngiyaphila. Ngifikile ngilapha bathi usemasimini wenzani lapha? Hayi bengisajubha amahlanga. Oh, Nabo kungenamsebenzi omningi kakhulu bengisajubha amahlanga lapho uyabona. Kade usho lokho ngisarayitsha kumbe sengihlohlile vele. ah. Angikabi. Kwenzakalani la? Hayi. Hey hey hey. Uyadlula. Edlule siyanga ngoba mina ngithole imithi. Kwenzakalani? Uyamthonjeni uyadlula. Ingaphi ibhakedeni esemthonjeni? Utshile ngalayo qeda ukufika njengoba la Uyadlula ngoba umile. Phela mina ngifike ngama lapha Ah, wena ngamthonjeni. ucabanga ezinye la uyadlulewa. Uyadlula? Wena ngoku sokumele udluleke ngoba Ngidlule umthole. ngisiya ngaphi? Wantweni wena uyala wena adusiya adusiza la. Eh, anike mbona la isesukile uthi Ah. uyambo. Hayi usuhamba. Ah, hayi ubangenzi lo wezime ubefuna ukudlula la emthunzini. Ah, mama hlala phansi. Ah, eh la, hlala la. Wena kodwa uyakwazi angeke ngikuchithele wena uyakwazi lona nje bezidlulela la. Hayi kodwa mina khonokho akungichazi ukuthi ngithole usumela amanye amankazana. Hawu mngani wami, kathi sagcina singaqedanga phela ngathi ngifuna ukulobola. Hayi mina ngizabona ngawe phela thina ngikhaya sihlala si-right nje wena mina ungatshela abazali bakho la ngizatshela Mina abazali. already sokufana nokuthi sengilobolile ngoba inkomo ziredi uyabona ngazishaya anytime ngizingenise esibayeni akufune tshwala phela. Yo, hayi mina sengizazwa ngawe. Hawu futhi sesizobona khona. Oh, sawubona Thabo. Eh kunjani? Ngisharp mina sharp. Hayi ngishawa. Usubuyile-ke la ma-correction wami? Eh, ngize nawo. Athini? Athi hayi sengikuvumile. Oh! Dlamini madoda, awu. Angigegeli ziyangigegela, awu. Awungasenanto mina usiba lukhulu phela. Hayi ngithi yindlondlo kuphela, awu ngahlala phansi. Ngiyabonga. Khululeka. Thina la sesizoshaya into eyodwa. Sothi-ke mayifihlelana akisho. Seyiflokhi le. Hayi kunjalo, khululeka. Masishala phansi senza ngathi Kwenzakalani la? Ah, wena zwana. Lapha siyaxoxa la bexoxa ngokuthi izolo sifike emhlanganweni manje kwathiwa kufuneka amadola. Hayi So akula mhlanganelo uhambe izolo. izolo hayi ngokwethu besiyi-3 emhlanganweni. Hayi hayi futhi shame. Kwenza inhlangano.